Siyabonga. Mama. Lalela, ithini indaba yakho ne Mozambique? Ama-passport? Hayi khululeka mama, kade ngikhuluma naye nje uconnect wami uthi ama-passport ase-ready. Masiphuma nje sininga ama-passport ethu sibambe ibhasi siyahamba. Ngisho ngoba kusasa ngiyayiqala ina-night shift. So, kushuthi mama siyahamba kusasa. Yeah, siyahamba kusasa. Okay, kulungile. Ngesikole spend isikhathi eside la ngaze qhamuka ugatsheni. Kulungile. Imake phela ilo i-passport ungitshelile igama lakho. Ubani? Uzobo Amelia. It's a Portuguese name. Amelia. Amelia. Okay. Yes. Habona ke manje hlukene nejele. Kwandoda. Yes Lord. Uba usangapha. Kuyisona istori yathi umkhosi amashumi amabili osithi sigqoma ey'ntabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Ngiyagqoma ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu. Masho ngomqondo umuntu kababa. Ngeke ndoda enkulu. Yazi kule insuku lokuvuka njalo uyakukhonkoza lana. Awucabangi kodwa nongoloza ukuthi mhlawumbe ufuna ubona udokotela ngoba ngempela isibi isimo sakho. I love more. Tina. Someone dear love more. Someone God. Uyadibana. Love more. India. Sino sayitsheni. Nezinyanga zaseNdiya. Sikwazi ukubona udokotela. Sama 28 wadibana. Injalo nongoloza. Hayi. Nongoloza omkhulu. Uzofuna umbone udokotela kodwa. Uyazi nongoloza no Steve Biko waze wafa. Silokho esiphezulu kwakhe sikhuluma naye ukuthi akaboni udokotela enenkanje ngawe nje. Hayi, wona aqinisile lamadoda nongoloza. Fanele usumbone udokotela. Akulezi insuku akulungile umuntu mayekhwehlela ngendlela okhohlela ngayo. Uyadinga ukuthi ukuvashele udokotela mfowethu. Hayi wena man. Wena. Uyakhuluma la. Nama 28. Awusilo 28 wena. Ungenaphi wena? Noma ufuna ngikucoce. Ufuna ngifaka umbanana. Uzococeka wena. Love more. Nongoloza. Hayi, ndoda mnyama. Sisamele sibhozo kodwa. Uyadibana? Ngiyadibana nongoloza. Love more thina. Sinezinyanga zaseNdiya. Awusibamba udokotela nongoloza uyadibana. Ngiyadibana. Njalo tholeni ngone. Ndoda Joseph. Ndoda enkulu. Unongoloza uyisibhozo. Ngiyangibona manje ukuthi ngisamile makarikade. Hayi. Uzofuna ubone udokotela nongoloza ngeke. Umkhuhlane yo. Ebro Joseph. Mekushwileka la magula emdala. Siyambhukhela lo ngeke sikwazi ukudlala yena. Love more. Qinisile. Fanele simbhukhele ngempela. Uyazi Robben Island ayiphela kanjena amaqabane. Engafuni na ukubona udokotela njengayo indoda enkulu. Love more. Ngiseyigunya. Ngize nobaba. Uyadibana. Awuzuzwa ngani love more. Amagunya ngakunika wona. Angakudaki. Ndoda Joseph. Hayi. Sanobamba mandiya. Unongoloza. Wakathi ukuzikhuphula.
Yeah, sanibona guys, ngicela siphoze nje kancane video. Today I want to show you ukuthi trading on Pocket Broker is not just profitable, but it can also be real fun. Today we're going to talk about the registration process, cryptocurrencies, referral bonuses, and how you can diversify your trading experience. Let's start with the registration. You can see it's super easy. It takes just few minutes. You enter your details. Don't forget to use my promo code THANDO COM3 and receive bonuses on your account and start trading with extra funds. Pocket Broker offers 130 plus assets to choose from. You can trade the currency pairs, stocks, and of course cryptocurrencies. They all available 24/7 in order for you to trade anytime when you want to. Pocket Broker is one of the first platforms to offer BTC and ETF trading with a potential payout of up to 92%. Now let's talk about referral programs. Pocket Friends. Let's say you invite a friend, they make a deposit and start trading. You both make bonuses. Let's say your friend deposit $50. They will get a bonus of $50 and you also get $10 deposited straight into your account. What you need to do is just to create a referral link on the platform. You can deposit and withdraw funds using cryptocurrency. It's fast and convenient, and withdrawal is just 2 clicks away. You are done. Now I will make a demonstration and place a trade in front of you guys. Yeah! Yes, I've just made easy money, guys. Guys, if you also want to get started with Pocket Broker, follow that link in my description right now. Don't forget to use my promo code THANDO COM3. Danko! Njengoba ngibhala lencwadi kunina ama-26 amahle. Ngibhala incwadi ngoba ngithi ke ngicela ukuxolisa ukuthi sengihambe ningasangibonanga. Hayi kona sihlale kamnandi kodwa bafana bami nizinja ninobunja. Izinto enzenze mina bengazi ukuthi mohlala nama-26 uphila kahle, mosha inombolo futhi wakwazi umuntu control nini into eniyenzile bafana ningisebenzisela lutho nangisebenzisela mahala. Nidla into zami angisanifuni la. Ngithembe ngifika ngathola unongolozo uyena osengithembise into right nestep isingeke ngize ngisebenze kakhulu. So le ncwadi ngiyacela ukuthi meniyithola nize nazi ukuthi kungangokudla ikhekhe lami kulungile ngiyabonga bye. Yes. Dr. Upov. Hey umesela bayisithupha wena. Hayi Upov. Yini man? Kwenze njani manje wafihla manje waphatha amabhuku zishap manje sonkondlo nisofuna ukuhaya. Hey General Icarl Sonkondlo lafethu. Le incwadi yokusayina leyo kuresign resignation letter lefethu ngiyaresigna kuma 26 fethu. Usungisizile nje wafika wena usuzokwazi ukuthi ungihambisele le ncwadi unginikele igoli. Wena Upov uyahlanya wena. Wena khula ngempela wena yabo wena akumele ngabula ejele wena. Wena kumele ngabule eFort Neighbor la kuhlala khona abantu abangekho ngoba ingqondo yakho wena isile wena. Uresigna. Futhi mina ngiyamove kuma 26 angisalifuna vela yikho nento engisize ngayo aninginikanga itepisi yonke leminyaka lokho ngendisina lokho nidlukudla kwami. Hey ngiyaqala ama 26 anamba nje sengi right mina bafethu nje kuma 28 manje. Kodwa lalela. Ngoloza futhi ungithembise into ekude kabe phezulu. Oh, ngithembisa into ekude ngabe phezulu webhova. Lalela la ndoda. Itepisi la 26 ziyasetshenzelwa ndoda. Wena ubungafuni ukusebenza. Kodwa yazini, iwa kanye ndoda endala yabo, ngizoyithatha le nombolo yakho, ngihambe ngiyifakela amagunya lapha yabo le letter yakho. Ngisebenze kakhulu mina le 26 ninganginikezi lokho nisizinto ziyanqapha lapha yakube kanye nje igunya lathi linginikeza into zami. Ndoda, dala inombolo ngihambise amagunyeni mfowethu. Sayini pho. Wamsele futhi mina ngi28 manje ngimuvile kunina futhi. Ngobona into engizongixoxa yona bafana bami. Lalela ngitshela. Ungathi ngikutshelanga ndoda, wena usazogaxela, yes. Usazogaxela. Manje ngisagcwele ngawo. Uset, wena engizokwenzela yona uzohambisela le ncwadi nje lapha emagunyeni. Sala. Nami ngicwele ngama 26 manami. Hey singa sakho mfana wami. Yes. Correct. Ngithandela bathi. Ngishayisana naye letha ndoda enkulu. Le letha ndoda enkulu nginikezwe ile ndoda eubhova. Ithi angishayizise ndoda engala ngizoyinikezela wena mathupha ukuze nawe ukwazi ukuthi uyifunda. Ngiyazi ke le ndoda endala ukuthi ichazani kule ncwadi njengoba usuyicacela wena ama page ndoda enkulu. Nayi incwadi yakho ndoda enkulu. Incwadi. Ndoda endala. Eyomopula lo ncwadi. Ndoda endala kusayiwona uline kaBhova ndoda endala.
ukuthi manje angikwazi nami ndoda endala ukuyivulela ngiyifundele ndoda endala mase ngikunika sengiyifundile unakanye leyo ndoda endala so ngithi angiyilethe kuwena njengoba ushiwo kuthiwa angiyipose emagunyeni ukuze nawe akwazi ukuyifundela ukuthi le ndoda kahle kahle ibeka ziphi izaba la ndoda endala ngesokuqala sami ufunda ngefolish ndoda nomhlobo Ngiyarizana njengamanje ngeke ngisakwazi uninikeza inotice ngizohamba with immediate effect ngoba mengeke ngafika lapha anifuni futhi ukuthi niphinde nithi angiphakame so angisayenzi leyo nto awunawe igunya lama 26 lentembe mina bengiqala nqa ukubona igunya mfethu elimbi kanje wena umumbi ngaphezulu kwami umumbi ngisho ngashongo lutho kahle kahle nje mfethu wena nje owuyinja kuyona yonke lento le hu igunya elimbi nangaphandle nangaphakathi sebhalela ukhumbula ikhaya seqala ukugwegwa lo mangiyithola mina mangiyifunda ivangeli yasama sozo Correct Makro. correct ndotenda Uthophofa ngoba. hayibo izo lezo Ngigunya elimbi. izo lezo ndoda efanele Maroba. ndotenda Akuresign u26. kuba ikhuluma indaba yokuresign Ndoda linye kuphela igethi longena elokuphuma sinalo. hayibo upopo awuyahlanya lo Upopo. uyahlanya Upovo uresignele. Akasekho la i26. Ugoqela ama 28. Angijwayela la ama 28. Uyabona le mpadlana le. Le mpahla kuzofanele ngiyikhothe Nongoloza. kuzofanele ngibone ukuthi kubani. Kodwa uBovo yena ungijwayela kabi manje. upopo yathi wayena ndoda efanele Uthi ngimubi. Ngigunya elimbi mina. akagcwala Ndakubona ububi la kumina. ndoda efanele nakanye ndoda efanele nakanye ndoda efanele nakanye ndotendala Ubona uBovo. Hayi uzomqhamula. Uzomnquma. Uyabona uBovo. Bazomuhle izinto. ndoda enkulu Njengenkomo endala. Iyophuza amanzi emfuleni. Uyohamba esusa xegela umdidi iqali. Uyabona uBovo. Bazomqeda. correct Bazomqeda ama 28. Somfuna ngqa. 6 ndoda enkulu suyibekile ndoda Hawu ndoda enkulu. Lolanga Joseph. Hawu yini manje? Lento yakhe ukuthi wena manje ususebenza nale ndoda esanda kufika la le chimpanzee emnyama le. Ndoda enkulu lokho Lalela uyabona leyo nto? yebo ndoda. Izonzo uthona ngikunquma wena ngikutshela ke wena. Hawu kodwa ndoda enkulu bese ungisabisa kanjena uyazi ukuthi indoda enkulu ngisho Oliver Tambo lapho belele khona angeke ndoda enkulu bathokoze mawukuthi wena uzoqhamuka usuzongisabisa kanje ndoda enkulu. Lalela wena sejele lo ngitshela indaba zo Oliver Tambo wena. Fuck off. Ndoda enkulu. Umuntu wena sawahlala esatshiswa ke manje ngithi ngikhiphela lo nami ngizama imali phela ukuthi abantwana babe right ukuze manje ngithi bonke nje ngizokwenza njani ke mina ke manje la ijele ngizophila kanje uyabona. Mina nginankinga nomthengisi magaragadi kodwa siwakho u6 siwakho. Woza la. hom njani manje ya Nongoloza sefikile la uyakhumbula ngithi ukuthi sikhulume ngani ngakutshela ngathi Nongoloza ngicabanga ukushiya lapha ngibuye ngizila ngoba wongithembisa ukuthi ngizoba seceleni wakho uzonginika idebhisi Bova. Hayi khuleka njengoba kwakuyisethembiso. yini manje Hayi ngikhuhlane nje ungathini wenza kahle usheshe ugule wasekufike mina ngathi ungafa hey wena mali uzofuna ukuba i28 uzofuna ngikunika izidebhisi kodwa uzonya love more bachibele lapho njengoba ke ngangengafunda makarikati ukuthi Bova Joseph usezoba ikarikati love more
Kunesikhundla ke engithiya ngimnike sona uBhova cha uBhova ngeke ngimenze uBlubation bengithi ngizomenza uBlubation waseNdiya kodwa hayi isikhundla sika Blubation isincane kakhulu love more Nongoloza uBhova ngizomnika isikhundla sokuba uBhova uzoba isiqhashi lami ketama hayi akho Nongoloza kusho ukuthi uzoyithatha kuBhova iCommander love more uBhova usezoba eduze nje kancane kwaNongoloza njengoba ngiyindoda enophaphe kuzoba yimi kube uBhova bese kuba uwe love more Correct. Ayangena. Bese belandela ko Joseph angisophinde ke ngikubone uphakamisa u6. Correct. Hayi wena. Hayi wena. Home. Yo, isiphoso. Nongoloza Ingakanani? Nongumsuni wakho Nongoloza. Manana. Madoda, nizwileke Nongoloza senifakelile ukuthi mina oseceleni kwakhe manje. Siyadibana amakarikadi. Bhova maketa Set. Ingakanani? ngangumsuni wanyoka mangubani angizwa Bhova oqhashila maketa Correct. Imina kophethe la manje. Sezwana. Yes, Lord. Yes. Thatha kini lo ngifuna yona. Ngikufunani? Usatha phe isibindi sothamba utshela uJoseph. Uthi amakhakha mangabe sawaletha kumina. Lalela. Akwazi ufike uthathe izitolo zami. Uphinde ungivalele isupply lethe izinto la kumina. Lanto udaleka yini? Ngizonquma lo Joseph wakho, phinde nginqume nawe ngoba ngiyabotha ucwalwa. Unqume ba? Wena na Joseph unokuhlaba mina ngiyakushishiliza mina. Indoda ngicwala ngesithoka mina. Awulotho wena. Imeni umuntu la. Yimo ophethe la. Hayi wena. Angisozwa ngawe mina. Uyayitshela ke lento. Spider, I mean sniper. Uyena ophethe la. Imini engiphethe la. Ngijwayela kawe. Nawu ngijwayela kawe. Yey! Ngijwayela. Yey! Yey wena. Ngijwayela kawe. Ngijwayela kawe. Walid matata makhulu man. Walid Correct General. matata makhulu ayivumi matata makhulu. Kodwa matata makhulu ayivumi inombolo ukuthi ngidala ngalo lo sentela ngawo matata makhulu. Ikhona indlela engingenza ngawo matata makhulu. Ukuthi sengaze ngigqithisa nokusabovana nabafowethu matata makhulu. Ngempela General qinisile. Ivuma kanjalo ufuna ukuphakama lo mina sengaphakama. Hayi Walid. Khona zogcwala hayi manje. ngezandla matata ngezandla matata. Ngicela ngesithonga ke mfethu angizwa ngenombolo ngitshala ngomlomo. Nabandawonye matata ikhaya lodwa matata. Poem. Sebenza ngepoem. Nobabili namatata makhulu. Lalela nje. Walid. Wilo time. Yes. Ngalonyaka. Correct. Uzogcwala. Nawu uzogcwala. Wena uzogcwala. Ayangigcwala. Ngicela ngesithonga vele angigcwala. Walid matata makhulu. Suka wena. Walid. Yona wena. Matata makhulu. Matata makhulu. Yabona masenenza kanjena matata makhulu. Landa la General. Nyaka mfethu ngisebenzele liphilidi mfethu. Ngishova imasho lezoshasa le ndoda manje wangiphezulu inombolo zami. Okay ngivumile okay wayiphezulu. Isupply manje engishesela izinto sikuyena futhi ozoyizwaza kanye mfethu. Ngiyashayisana ndoda enkulu kodwa ikhona indlela engenza ngayo ndoda enkulu ukuthi mhlambe manje sengaze ngibambane ngezandla. Ayivumi inombolo ndoda. Correct General. Correct. Hayi man, love more. Joseph, niyazi ukuthi mina osephethe la manje lokho enihlela ayikho into eniyenzayo la. Up. Set. Up. Kwenzanani ngaloya? Hey. Zozo. Set Nongolo, set. Vele set. Hey wena. Zozo man. Sad manje. Nongoloza Wena nje onginikele isikhundla mfethu yini manje sesisibanga? Hayi wena man. Kunento engingakutshelanga yona.
njengoba ke usuyigarikati usuyindiya ya uphoqa phela sikubeke uGcobo sikugcobe ngokusemthethweni siphinde sikubeke uPaul asemashona uPaul asendiya nikwenzile nje lokho eqaleni kade ngilala hayi wena hey mzuzu man unongoloza umayimisi wena uba mzuzu unqike uyadibana usuyigarikati manje love more nongoloza ngizocela nje ndoda emnyama ukuthi kube wuzo ngibambela umdiyadiya hayi kabi nongoloza yini umdiyadiya futhi manje ndoda uJoseph ndoda enkulu uzophuthuma novaselina nongoloza hayi nongoloza wena wena man nto evumelane ngayo lena sewufuna ukuba yi28 yikho ukuba bengibalekela lento kuma-20 ufumula uyalala ubheke ubondini ngiyabona mina nongoloza ukuthi vele wena kule insuku uyayibona uyayisikhela nje isimo sakho ongaphansi ongaphezulu yini ungadedeli mina ngixoxe le ndoda hayibo la unongoloza ufela kuzona izinqa hey ngiyahlanya nina ngeke ngikhuluma ngami kade hayi ngeke mfethu hayi wena man wena usuyi28 kumele sikubeke uGcobo noPaul asemashona kanti lo mbodlula lo ningibeke lona bafethu avumelananga ngalento ulunguzani wena ulunguzani mafethawe ulunguzani wena ulunguzani Hey. Yo. Babe maphumulo. Dokotela. Njani ba? Hey ngiyaphethe. Khala kangaka. Hey phisa unoku toilet ke manje. Sihlasela ngani nama? Awe. Hayibo. Awe. Into kanani? Yo. Hey. Yewena. Dokotela. Ephutlo umthithi utsabukile lo. Hey lama 28 lawo uyangazi wenzana ngithi yasuke ngisemva kwami mina ngisuke ngibhele. Asuke ngemuva kanini nisuke nidzakiwe ngibuta ukuthi bese kufakwa tinto njani lana lokho kukhipha kuphela ufaki lutho la. Dokotela ayikho indlela esingenza ngayo ukuthi mhlawumbe sivule icala sibavulela icala labantu. Sebavulile nayo lenkinga. Awu balivule bona. No la sebavulile umthithi uvulekile. Awe mayo. Umthithi uvuleke nembobo levulwe lana kude indlela esingayivala ngayo kungaba ukuthi nje mina ngikunike ama antibiotics ngimane kuyinciphisa kancane vele hawo. Awu bakutsabulile lana man kwenta njani nyalo udivu njani? Angizwa lutho nje ngibona sengimoshile. Awunge ufanele kungeva lutho lele ngikubona lana mina ke. Amaphilisi ozokunika nazohlala esiswini noma azongena aphume. No atawucala aphume kuloko kucala ngoba lembobo inkulu but ezihambe emalanga atawugcina hlala mina. Awu ma nongolozo inshu yazi. Banike nongolozo ama 28 wonke. Wongibangene bonke la. Ngiyafisa sambe nawe sekuwona wabona hey. Dawa lethe wona la. Mina nako lengidakusita ngakho baba emaphumulo ukuthi wena ahlukana nekuphisa abantu lo mtsithi. Lana kuphuma kuphela tinto akungeni tinto. Nako lengidakusita ngakho. Ngiyezwa Dodo. Uyangiva? Ngiyakuzwa. Ngithembe uyangiva. Ngicela unathe nama antibiotics lengidakunika wona. Wanatha eksene mina nzama awufaki lutho. Okay Dodo. Ngiyabonga. Yazi love more. Yabona lento yokugula kwendoda enkulu. Ayingiphatha kabuhlungu. Ukuthi nonongolozo uyagoloza bro Joseph. Nenkani. Phela nami ngake ngagula ngisele eRobben Island. Ngiyakutshela. Uwasinda kanjani? Lalela-ke. Mina nganginesifo samathambo ndodezwa. Ngasizwa uOliver Tambo. Wanginikeza amaphilisi amathambo. Njengoba ungibona ngumxemane namhlanje. Ayikhona. Yonke into engishoyo anifuni ukuyikholwa lapho. Makarikati. Nongolozo. Ngizazi bethe ngumjindo, waningijindisa manje. Hayi nongoloza hayi. Lutho elimhlophe hayi lasinalo nongoloza. Hayi man. Love more. Joseph, wena soloko nje wasondela eduze kwa Love more.
Akunazinombolo nihleli ningenalutho. Kanti nisebenzani manje? Noma ngizibetha ngumjindo, isikhonkwane, ikhubalo, aninalutho makalika. Lutho nongolozo omkhulu. Nongolozo. Engathi bekufanele ubone udokotela nongolozo omkhulu. Hey man, dokotela wena. Hey, start. Up. Oh, nongolozo omkhulu. Hey. So. Up nongolozo. Hayi, ngikona manje. Ungavumi nongolozo. Hayi nongolozo ungavumi nongolozo. Nongolozo. Siyakhambisa Isakadokotela nongolozo angeke sibele wena nongolozo. Akanamandla lo muntu asimqukule sindile. Mama, yakanamandla lo. Sambe nongolozo. Sambe nongolozo. Attention. Stand it, is it? Stand it, is it? Stand it, is it? 1 time. 1 time. 2 time. 2 time. 3 time. 3 time. Stand. Up. Stand. Up. Stand. Correct, Marupa. Correct. Ngaphandle shothi ngo1 time isifakazela lona iphilika ngerecha. To some short kanti befakazela ayona ithuka. Correct. Ngethi time short kanti ndothi umfowethu befakazela inumber 1 zamaqiniso. Correct. Bafowethu inombolo yakhe ngaphandle. Inombolo yamjuda. Kunini kuyini manje nakwelo time? Ngiyagijima. Sengangako ngolayini ke. Ngiyagijima. Correct. Naba makho. Correct. Correct. Ayikho ngaphandle sengizocela ngale nombolo wena. Correct. Shothi la enesodala ngawo makroka ngicela ningithole kahle. Correct. Ngokuyilandana. Correct. Bafowethu. Sizomasha. Sithi masimbona. Bese ngisho ngathi ngiyahlula. Nini ndodo umfoto wesophonsa sam general. Correct. Uzocela ukuthatha layithisa. Correct enkulu. Meqale ehlikize nombolweni ndodo umfoto. Correct enkulu. Kungaboni umuntu. Bese nimbamba nimchoka. Correct enkulu. Sobe sengishayisa. Correct. Ngimbhayinethe. Correct enkulu. Ngimbhayinethe makruka. Correct. Correct. Salute. Salute. Abafethu correct. Angafika kahle bafethu sakhuza wabi nosethi. Cha ningibuyisela ne26 hayi bafethu nawo amadoda amnyama sengiphumile amnyama ngampela lapha. Khale ngisho udokotela mfethu wasengidavuke ngisho umdzitsi. Ngiyanicela bafethu ngiyacela ningibuyisele ne26. Sangenza yona wena. Ngena la wena. Ngena la. Oh, awelima ngampela ngaphunyuka emleno ngathi ha lesilima nto ihlanya kanje khona ingxaki endiyibonayo indaba right khona ingxaki endiyibonayo apha kuwe. ingayami Ndibona igazi anazi mbuse engxakini kho umuntu oxabene naye. hayi igazi lana kwesana xabene namuntu mina Awe sambona kanjani? Futhi satungilethisa sigwayi mfowethu. webutha nayi Awunayo light. anginayo Oh yes Lord. Kuba usangawo. Awuyisole isitory yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithi sigqoma entabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Ngiyagqoma entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa magumba amanye nomhlaba salute. Ngagcwala ngayo. Ngagcwala ngayo ngasho indaba ukuyibhiliki siyalo correct. Asinawo salute.